guys, this is Mbalisa Madosha, manager of the world. Usiso imali yakhe angayifebanga usebenzisa ingqondo yakhe niyangazi ke guys. So namhlanje ke ngizophekela ubaby wami ipasta and guys ngiyaqala ukupheka ipasta but ngifundiswa uTikTok ne. Okay, ake siqaleni ke sibone. Welcome to today's vlog. I'm so excited. My girlfriend is gonna be cooking pasta for me. First time ever, you know. I'm really excited. So let's get into it. Here she was washing dishes. She was just washing dishes as a professional chef. You know? Yes, so guys, I don't wanna lie. Lo mama lo yonke into ayenzayo ayithintayo uba serious it either uyajima uba serious noma uyadansa uba serious yonke into ayenzayo uyambona nje kuyimanje userious kanjani professionally akudlalwa la guys. Yes, as you can see, she has already started ufaka amafutha laphayana. Angazi ukuthi uzofakani. Ufaka into zakhona. Ngizomcela ukuthi mhlambe anichazele a little bit ukuthi ufakeni laphaya wenza kanjani izinto zakhe. It's just that bafowethu umama ifepheka akaphazanyiswa. You can see ukuthi izinto zakhona ziyahlangana. I see mushrooms, green and red pepper there. Yes, things are coming together. I'm so excited about it. Hey, she's dancing now for me. She's dancing for cameraman 360. Let's go. As you also know that my girlfriend is a professional content creator. Ngithathela ama pictures for idump ke lapha. And ngibuye ngiyafunzwa ngala sisemathandweni thina. A big shout out to Juicy, but we out here eating yogurt. Une yogurt yakhe kayidlayo yedwa. Baby get fly, she dey paper, and bitch I'm Nandi. No be filter, body on fire. We know Shiva, Funi Madeni, Labaningo Matiba, Umpana Wasenkwa, Labaningo Yabatita. We shall pick and choose, Semaninga Mati, Yakwalanga Wema, Isobanangetina. Ayivuleke leyo. Ibeke mhlawumbe uyibeke ngasebhodweni mhlawumbe izoyivuleka. Ibeke ngasebhodweni sithanda sami mhlawumbe lento idayise uloyedwa ayibo. Bhema cheese lo. Kumele ngabe uyayivulekela. Ayivulekela for real.
Ngitshele phela. Le nto ngifuna ukuyisho. Ngoba sengikhohliwe yonke. Ubufuna ukuthi uzikhohle. Uhlekani? Manje-ke bayibo. Hawu. Kusho ukuthi ubungafuni ukuyisho le nto. Cha bengifuna ukuyisho ngisonakho. Okay, then uyakuduka. Angikoduki. Yini? Sesidlulile. Sidlule. Kodwa uzofunda ukuthi umuntu makhuluma nawe umunaki. Kusho umuntu ohlezi enake ifoni yakhe mina ngikhulume naye ngizile. Ngifundisa wena la. Mina ngifundisa wena. Ngifundisa kanjani into mina ekade ngikhala ngayo ungayenzi? Ngikhala ngayo. Mina ngingayenza athi lokho. Wena mawuphethe ifoni nje wena uyakhuluma. Ngakho uphethe ifoni. Baby, uyasho nawe ngisuke ngiphetheni ifoni. That means ngisuke ngibheka ifoni ngaleso sikhathi. But ungibize and wena yazenza njani? Wena uyakhuluma usho into ubone ukuthi okay uconcentrate efonini akangizwanga. Mase wenze njani? Uthi Tyra. Okay, la sengifocusa khona ubonile ukuthi angizwanga. Sengithi ngiyaconcentrate usuyaduka. Okay, so simnanjalo nje ngizifuna ngikhuluma nawe mawubheka ifoni uphinde uduka utho. Yeah. Ufuna ukuyiphinda ngakho? Kodwa mina ngikumuntu anginayo. Mina ngiyiphinda ngakho. Uhlekani? Bafethu. Ngibhekene nenkinga la. Usisi uyabheka lapha and ziyakhala. Yo. Ungiphekela ipasta, angazi noma ipasta le emenza ukuthi angabi right. Ungidubile. And uyadubana. Yebo uyaduba. Bafethu cabanga udubinika lonke. Guys. Yo. And lo muntu lo mina if ngisho into kusami ngiphinda ngaye. Angayizwa. Baby wena uyisho kanye. Cha, yasigcikwe yini? Ukuthi kade anisona ngiqalile la mfethu. Awunginakile wena. Sala uqalile la. Awunginakile. Ngiyazama ukukhuluma nawe awunginaki. Ungiphethela after. Uva kwezinye nje mhlanje. Leshi. Ngibikithi into ngisho uyiphethele after sengidlulile. So kade ngikubekezelele. Then wangasho ngani because uyabona ukuthi i-communication ukhiye baby. I know. Vajo, mas eu vejo, vajo, mas eu vejo, vajo, mas eu vejo. Hier, nog weer mevrouw Boon. Is Waarom? wat? Guys, ngiyaxolisa baby. Uyangixolela? Ngiyaxolela ngoba ngithanda. Angithi usuzongitshela le yanto? Like for really angisakhumbuli. But angithi asivumelani ukuthi indoda yakho ngeke usayiduka. Usithathe ukhisi nje. Ngibona ngempela ukuthi angidubile. Yeah. Ngiyaxolisa yazi. Intombi yami ongayinayo ngibe sifonini. Ithi yakhuluma ngingayizwa. I'm really sorry about that. From the bottom of my heart, I am eternally sorry. Ukhisi omnandi, ukudla okumnandi. Wow guys. Hayi ngempela amasenti kumele ahlanganiswe alotsholwe lo mama lo ashadwe. Even the smell, guys. Yo. Oh my God. Ishenhloko.
everything ayithintayo turns into miracle. Look at the walk. Bese siqedile ke guys. I hope ni-enjoyile i-vlog yethu and bakhona nabafundayo la kuthina. See you next time. Bye.